Angithathe lethuba ngibingelele bazalwane bonke egameni likaJesu. Amen. Amen. Ungaba inhlamba uma lingahamba leli qhawe ngingakasho nje lokuthi alihambe kahle. Silokhu ngisala ebandleni bazalwane. Uma ningasho kanye kanye sithini? Ikhothe ikhothe kahle. Kwakungukuna loyo bazalwane. Amen. Hamba nhliziyo yami uye ezulwini. Hamba nhliziyo yami Uye ezulwini. uye ezulwini. Akukho Akukho ukuphumula emhlabeni. Akukho ukuphumula lapha emhlabeni. Ngikhulela kaHoyi bazalwane, ngidalwe kaHoyi. History yami niyayathi yonke. Kuthi ngikhule ngumuntu lonjani. Baba nendzaba nako bakhuluma kwaphela. Yafika indvodza yakaNkuna yayithola libandla lingasi libandla liyikhwaya. Wafika walena laba libandla. I'm so proud today to say nginelibandla ngenxa yaNkuna. Hamba kahle mfowethu. I don't have much words to say but kuya kunaloko nje ukuthi hamba kahle. Hamba kahle. LiseBhayibheli ngalelanga bonke labalele bayathi sibata bonke labaphilako bayathi sibatawufa. Kodwa labafile bathi lutho. What I can say ukuthi mntaka ngiyokuthola. Uma tikhona letindlu iBhayibheli letisithembise lona kuJohane 14 ngicela yakami uyilungise ecele kwakho. Ngicela uyoyilungisa ecele kwakho. Nginesibindi bangicelile labazalwane. Bengasinaso. But emva kwamagama amakhubela athi vision ikimi. Khumbula sihamba sinamisi sikamhlushwa wawasho lamagama ngiceda kushumayela. Siphele ke lomnye gogo. Shumayela ngencwadi ya Matthew chapter number 8 verse 23. Isihloko sami sithi vusa Jesu. Wathi angikhumbule lencwadi ngaso sonke isikhathi. Ngiste ngihleli phansi ngayikhumbula ukuthi Jesu kumele ngumvusana noma simo sinje. Hamba kahle mabutana. La kuleli bandla ngiyathandaza ukuthi ube ingilosi lenhle. Qhubeka babe usubmithile kimi kunguwe babe. Submithile mina kumele ngisubmithe kuwe. Wasubmitha ngalenye indlela lecakile. Wangipha inhlonipho le lendlula konke bantu. Ngaba ngumholi namhla enkomazi. Unamajaha asuka eSwatini bobabe labadzala. Bangipha inhlonipho ngalenye indlela ecakile ngenxa yakho. Abati ukuthi kunendoda emva kwami lenda mina babone mina ngaphandle. Kodwa mina ngiyathi singolo wente mina ngaba nje namhla. Hamba uphumula nkuna. Unaso lesibindi sokuthi wonke umuntu othanda ukukhuluma kaye kokhuluma. Kodwa inkosi yathi titawuvulwa tincwadzi. Tawukhala licilongo ngisho ukuthi tawukhala licilongo. TV mayitawudlala kwangathi labakhulumako namhla batawujapha ngathi ngiyababona. Hamba uphumula nkuna. Akukho kuphumula kimi. Akukho ukuphumula.